Babazalana injongo yokuza enkonzweni ukuzomamela izwi. Ukuzokwakhiwa lizwi. Haleluya. Ukushiya ikhaya kuyona into elula. Uma ushiya ikhaya kwezenkonzweni uzothola izwi likaThixo uzeke lapho unqobile. Amen. Kunendawana endiyithandayo ke bangcwele lapha. Lethi kwakunentokazi injongo yamaphikona nje nje ngamavesi amabili ethi kwakukhona lentokazi yayinomopho iminyaka 12. Amen. Ithi ke lencwadi uJesu wayedlula. Amen. So ngenxa yaleminyaka wayehleli efuna ukuthi asizakale kodwa futhi indlela yokuthi afikelele kuJesu wengenayo. Amen. Ngenxa yokuthi kwakukhona isixuku sasimminyanisile. Haleluya. Lo wayenganandlela yokuyofikelela kuJesu. Amen. Kodwa futhi ukusinda uyakufuna. Amen. Nansi ingxaki unalesi sifo somopho iminyaka. Akuyibheke lento iminyaka 12 uphila nesifo esingelapheki. Ithi incwadi yeBhayibheli bese hambe zonke inyanga wabhatala ngayo yonke into ebenayo ngenxa yentoba ubefuna usizo lokuthi aphile kodwa futhi usizo akalufumananga kuzo zonke izindawo ebehambe efuna kuzo. Haleluya. So ithi lento maseqhamuka kuJesu uyayiqonda intoba nanku umuntu onganceda. Amen. Kodwa futhi anikwazi ukuyofikelela kuye ngoba isixuku nasi sikhona anandlela yokuyofika. Haleluya. Ithi incwadi yeBhayibheli into eyenzeka waya nje wafike wathinta umphetho nje kuphela wengubo. Haleluya. Ngokuthinta kwakhe umphetho wengubo kaJesu ithi lento wabe sonqamuka umopho ngasoneso sikhathi. Haleluya. Kwenzakaleni bazalwane? Ithi ingqondo yami into edala ukuthi umopho unqamuke engasibambanga isandla sikaJesu ethinta umphetho wengubo yakhe ingokuthi ubenokholwa. Amen. Ngoba into oyenza unokholwa iyakusebenza. Yebo. Yebo. Uthi uJesu sayabuza. Uthi kwenze njani? Uthi ngabe ukhona yini onithintile? Haleluya. Uthi ngoba ndiyaweva amandla ukuthi aphumile amandla ami kwenze njani? Kuthi oPetro baphika bathi hayi Nkosi sisixuku esikuminyanisileyo. Haleluya. Kodwa wesifazane wazincama wazowa phambi kwaJesu wazochaza isizathu esenze ukuthi yena makafika amthinte ingoba ubefuna usizo emveni kweminyaka emingaka ebhekene nolukhoko. Amen. Haleluya. Wafohla. Haleluya. Into yami namhlanje izothi fohla umuntu wesifazane. Haleluya. Izothi into yami fohla umuntu wesifazane. Ufohla la isimo sesingavumi khona. Kukhona izimo bazalwane esiphile nazo iminyaka. Haleluya. Singazi ukuthi sizosinda kanjani kodwa kwathi ngenxa ukuthi endaweni yakho kuya kwamenyezelwa wevintende kushunyayelwa kumenyezelwa kuthiwa nakuJesu osindisayo wasuka waya lapho ukuthi ubala ngelo lango impilo yakho yasindiswa. So ndizothi bazalwane sithi ngabantu besifazana abafohlayo. Hayi Nkosi yami. Esingasinye obhekene naso ngizothi mina fohla. Ndizothi isimo sakho obhekene naso ekhaya empilweni kungenzeka ukuthi kunesimo ophila naso iminyaka esima sisizakali uyathandazelwa kuyafastwa kodwa uncedakali kodwa ngizothi mina namhlanje akukho wenze bekanye uthinte nje umphetho wengubo kaJesu ukusinikele. Haleluya. Ungababheka abantu. Ayizange babheka abantu lentokazi ukuthi bazothini kodwa yacabanga ukuthi ukhona uJesu yena yedwa. Abantu ke bandenzele lutho ngoba vele abantu ke bakwenzele lutho kodwa into yakwenzeka abantu bakuthi igama ngoba zona izimo esihlangabezana nazo kuyenzeka ubone ufike sokuqala ukuthinta nje igama ungasabizi ukuthi nguwe ngenxa yesimo obhekene naso. Ndizothi isimo sakho singakushintshisi uwena. Hayi Nkosi yami. Awufohle nanguJesu. Ngoba sesiphi isimo sikho isimo uNkulunkulu esimnqabelayo. Asikho isimo uNkulunkulu angasindisiyo. Ayikho into engenzeki kuThixo. Uthi ongenzeki kubantu kodwa kuyenzeka. Izothi afohle umuntu wesifazane kule meko obhekene naye ekhaya. Awubheka uJesu kwabantwana bakho abakuhluphayo kulomyeni wakho okuhluphayo kulomkhakhelo nokuhluphayo kodwa ukhona uJesu.
ngoba bazalwane ungamxubanga, ungamixanga, uyayenza imimangaliso, uthatha yena yedwa namandla. Hayi Nkosi yami. Basebenzele bazalwane mina nakuba ndimile phambi kwenu ukuba ngaba uNkulunkulu uJesu wengekho